Empilweni yami yonke ayikho inyanga engiyinyanya njengoFebruary. AwuFebruary uyabukisa ngathi. Engidinayo nje indaba yeValentine. Valentine's Day ayikhipha ubucleve umuntu wesifazane. Imali kufundise nje ukuthi ikhekhe lakho lumalini. Ezinye ingane ithola imoto ama-Mercedes, ezinye ithengelwa imizi. Thina simane sithengelwe inkomishi zetiye nje ibhalo I love you. Sithengelwe uTeddy Bear, into ozoyenzani uTeddy Bear ungidala kangaka. Abanye abatholi lutho. Kwenkathi uzuyithengele wena igift nawe usufuna ukuthi phela ungene into enibonakala ukuthi nawe unayo ubay. Ukuba kuya ngami nje ngabe yavala indaba yeValentine. Ngoba manje manje ukukhumbuze nje ukuthi unekhekhe la kaPep noma unekhekhe la seboutique. Mina nje ngavuma kudala. Elami ikhekhe nje akuyona lenhlobo eyenza umuntu mhlawumbe afuna ukungena egarage. Mhlawumbe no petrol ngawuthola kanye futhi angazi kwakwenze njani. Hayi khona amantombazana abusisiwe la ngaphandle. Yabona futhi le ndaba yekhekhe ayingabuhle. Khona amantombazana amambi njengathi indwangu yokukorobha. Kodwa mana athole nje umuntu ozomenzela yonke into. Futhi ayivalwe nje ngempela iValentine ngeke. Angifuni ukuqamba amanga. Ngiyayinyanga nje iValentine. Imani ngikhumbuze nje ukuthi amakhekhe awafani emhlabeni. Khekhe nekhekhe likhipha into ehlukile. Futhi wena khekhe lami ayishweme ubukusile ngamezweni. Kuyo yonke into la sithe ngathola imagi engahambelana nochocolate. Ingane ithola imoto ntombi, sithola imizi, abanye bathola ama trip ayaphesheya, abanye bathola ikhwama noma kuthiwa ifake ke kodwa isikhwama keke sinalo igama. Angisatholi nefake ke nje. Hayi khekhe lami, hayi ubukusile ngamezweni angifuni ukuqamba amanga.